Sithokoze, sibingelele, sikhulume ngamanzi amnyama. Uma ngabe sikhuluma ngamanzi amnyama, suke sikhuluma ngokuphendula kwedlozi ngenhloso yokuvala iy'nhlanhla kulelo khaya okanye ukuthwebula idlozi esebenzele lowo osuke liphendula. Umuntu osuke ephehla amanzi amnyama uye emathuneni akulelo khaya okanye athathe inyama uma ngabe kade nenza umsebenzi noma umcimbi, noma athathe ithambo nathi angabe yini nje izandla zakhe ey'finyelela kuyona, okanye athathe inhlabathi yegceke. Lo muntu usuke nje edinga insila yakulelo khaya okanye yalo muntu osuke emphehlela amanzi amnyama. Uma umphehlela amanzi amnyama ubona ukuthi uphupha uhamba odakeni, uphupha indlovu, uphupha amathuna, uphupha umngcwabo womuntu okade esashona, uphupha ubamba inkunzi, uphupha imali emnyama, uphupha amanzi angcolile, uphupha bekugunda. Amanzi amnyama ayavala inhlanhla, avala umendo, nenza umsebenzi kuvaleka kakhulu, abantu bafe ngey'ngozi nangey'khali, kuvaleka amaphupha. Ukuvaleka komsamo kwenziwe ukushona kwabantu bexabene, bezilile, beshone ngengozi bangagezwa okanye beshone ney'khwama zokuthakatha. Amanzi amnyama ayagezwa ngaphandle kwekhaya, acushe, kugezwe idlozi, kubuye idlozi eligezekile. Thokoza Ndaba.